Nakuba libalele, kepha uma uhamba emgwaqeni yaseBuhle Park uhlangatshezwa yichibi lamanzi. Lamanzi abangwa yimvula. Kuphela izinyanga ecwebeka nje ngenxa yamapayipi adonsa amanzi angasebenzi. Sinenkinga lamanzi lawo. Lamanzi lawo asiphilisa kabuhlungu. Awukhona ukuya anywhere. Bantwana bagula. There is no way urukaphila, so it's unhealthy. Lezi zindlu zaqala ukwakhiwa kusukela ngo-2010. Umphakathi uthi abakhi balivuma iphutha longambi imigodi ezodonsa amanzi, kodwa ke bashaya bachitha. Contractor yala yathi ibonile ukuthi yakhe nonsense, it ran away. Mina ngathi ngifika ngithola le ndlu le bathi umuntu wakhona use Cape Town akatholakali umuntu o develop le nto le. Number 1 umasipala oyipasisayo indawo. Did the masipala do the evaluation of the place? Izakhamuzi zithi azivumelekile ukuzimbela ngokwazo imigodi ezohambisa lamanzi ngoba umasipala uthi le indawo yakhe. We tried to fix indaba yestrat, basitshela ukuthi above beyond your fence indawo kamasipala, so you mustn't do anything about it. Njengamanje izingane ayikwazi ukudlala emgwaqeni. Isimo esesiholele ekutheni lezi zindlu ziqayeke zibe nomswakama. Abunile amabonda izindlu, you can feel ukuthi it is damp nasendlini because amanzi makuhamba imoto angena phakathi ejardini. Bona amabonda azona akrekile no. Indlu ayana akanaka indlu nje kade mathiya sama kafatsi. So anyolwa kandlu no. Indlu seditlowe. Izakhamuzi zicela usizo. Besicela ukusizwa ngama drainage, whatever they can do in order to solve the problem leyamanzi. Okhulumela umasipala wasekuruleni uZweli Dlamini uvumile ukuthi inkinga yamapayipi adonsa amanzi ngaphansi komhlaba i-drainage system ngolwasemzini eGermiston indaba endala, kodwa ke basazama ukulixazulula lolu daba. Isimo lezi zakhamuzi eseziphile ngaphansi kwaso iminyaka engaphezulu kwe-10. Amanzi ageleze emgwaqeni ahambisana nephunga elibi. Zinethemba ke lokuthi lesi simo sizoshintsha maduze. Ezindabeni zethu kumzansi wethu nginguSilindo Kuhle Gumede, ngibika ngiseGermiston eGoli.